babukela emakhaya noma ikuphi la kuphela khona uhlelo lethu sekwanele Andandobane Media. Okhulumayo u-Andisa wakwaDlamini. Namhlanje sivakashele izihambeli zethu ezimbili ezingosisi uZenzile Ngcobo kanye noSilindile Ngcobo. Ngiyabingelela kwiNdobane Media. Lona usisi wami engimbizile lana. Sisi wami ngikubizile. Imali ungakangena odabeni imuphi omdala uwe noma uyena? Cha, nguyena omdala. Sisi wami ngikubize lapha ukuzokhuluma into engaphakathi kimi enhlizweni esengayivalela unyaka ophelile wonke ngaphakathi kimi. Ngonyaka odlule njengoba bewazi ukuthi bekuyimina obehambisela uSibari amanzi nokudla ngekathoni sasebhizi nezinye izinto obozenza. Kuye kwaba nento ke ekayenzeka phakathi kwami naye. Yini eyenzakalayo? uSibari wagcina sengidlalisa ngendlela wayengidlalisa ngayo. Nami ngiyazama ukuyivimba okwesikhashana le ndlela wayengidlalisa ngayo. Kodwa ngekuhamba kwesikhathi nami ngagcina sengidlaliseka. Umuthi wagcina usudlaliseka uchaza ukuthini kumina? Ngichaza Wadlalisa wangangitshela wavalela ngaphakathi unyaka wonke. Usuzosho manje ngoba kwenze njani? Engichazayo sisi ngichaza ukuthi ngagcina sengilala nobaba wengane zakho. Angizwanga sisi. Kodwa kwangasiyona inhloso yami. Nami leyo nto isangidla namanje. Futhi angikhoni ngisho nanokuyixolela. Ingakho ngibizelana uzongibizela emehlweni abantu uzongitshela ukuthi kade ulala nendoda yami. Cha, bakusiyona into ebengihlosile leyo ukubizela emehlweni abantu. Kodwa isona sixazululo ngisibona ukuthi isona esizolungisa inkinga zami nawe. Yini ngoba nami bese ngikhathele ukuvalela lokho iminyaka ngaphakathi ngakimi. Iyangidla leyo nto. Okubuhlungu ukuthi yena usathanda ukuthi siqhubeke nalento. Nami futhi ngaphakathi ngiyezwa ukuthi ngisathanda. Uthena kumina ngalesikhathi ngikucelile ukuthi ngicela ungisiza ungihambisela amanzi nokudla kuSibari wakho. Ingalesikhathi lesibendlalisana ngaso. Nize mgcineni beniyalala nobabili. Yebo sagcina sesilala. Ngoba ngithi bengingathathi ngisho ukwenza leyo nto leyo. Ingakho ngithi ubungithemba ngalendlela obungithemba ngayo. Isikhathi ebengisihamba kuyena bungasikali. Nanesikhathi ebengisichitha ngihleli naye bungasikali. Ingakho bengibuya noma ngayisiphi isikhathi kuyena. Yena wayengithinta ngalendlela ukuthi nami ngagcina sengilomuntu ozithintekayo ngaphakathi. Ngagcina sengivumela yonke into. Kodwa hayi angizwa lento eyishoyo mina angizwa. Kahle kahle iyangicika, iyanginyanyisa. Ngiyazi sisi ukuthi kuzoba nzima ukuthi ungixolele. Kodwa ngikubizele khona la ukuthi ungixolele nami ngithola ukuthula enhlizweni yami. Uphinde futhi ungikhulumele naye. Umtshela ukuthi usuyazi ngento mina eyenzeka la phakathi kwami naye. Ukhulume nawe ukuthi ngayisaphindi yenzeke. Ngoba kumanje usangincenga uthi asiqhubeke nalento besiyenza. Mina ngikhulume naye ukuthi ngeke isaphinde yenzeke khathi iqala bengikephi. Ngiyazi ukuthi wawungekho kuqala iyenzeka. Kodwa kamanje usuyangena usisi wami. Yonke into eyenzakalayo sengiyenzela wena. Ngiyazi ukuthi njengamanje yena ufuna ukuvela ekhaya futhi sunengane naye. Okubuhlungu kuzoba intembi phambi kwabazali bami izoba ihlazo sayolobola wena nami sengimitha ingane yakhe. Ingakho ngizohlalisana nawe phansi njengoba wena umfowethu yena akasiyena umfowethu bengamcela kodwa ngiyazi ukuthi bengazayenze leyo nto. Imasisi ngibuze sonke lesikhathi ubuthuleleni nayo lonto uma ukuthi iyakudla. Bengithule ngisazama indlela ukuthi ngikhulume nawe ngisibonile isixazululo sokuthi uma ngakhuluma nawe lento lena ngakubizelanga lana izogcina. Nana ukuthi nje ngibuze nje Zenzile kungakukhulu ulimi. Yini lesikwenza ukuthi njengamanje usothi hayi ngiyayeka ke manje ngoba phela uthi wena angithi ubu-enjoya nawe angithi ngikathi nisakwenza uma enjoya futhi namanje uma saqhubeka nawe kodwa uzoxolisa. Uxolisa lapho umu-enjoy. Inkinga enginayo ukuthi angisekho happy ngento eyenzakalayo manje. Ikuphi ongasekho happy ngakho ukuthi akasaperform kamnandi noma chabo ayingalokho. Ukuthi angisekho happy ngalento ezokwenzeka kusisi wami lento ezogcina ifike khona ekugcineni kwayo. Ngoba ekugcineni sengiyabona ukuthi kuzogcina mina sengimitha ingane yakhe yena ekubeni nami ithise usisi wami. Yilonto engekho happy ngayo. Okahle kahle ukumitha kwami nokuba khona kwengane ikhona okudala ukuthi wena ufuna ukuhlukana nobaba wengane yami. Hayi ngoba wena uyisola ngento oyenzile. Ngiyayisola ngento engiyenzile. Nengikwaziyo vele mina ukuthi yena akangithandi mina uthanda wona. Into eyenzeka phakathi kwami ukhalelana kwami naye.
mina Uvumelani akangithandi ukuyuzwa nakhona nami isoka angimthandi lendoda yakho? kodwa ngiyamhalela yiyo Ima lento eyenzeka ngibuze. phakathi kwami naye. Lo othandana nawe uyasazi sonke lesi story. Cha bakasazi njengoba nawe ungasazi ngikutshela namhlanje. Mhm. Ingakho ngithi Unayo ukuthi wena ngizotshela Zenzile wena. boyfriend eceleni ngaphandle kwale ekasisi wakho? Yebo nginayo. Kodwa ayiyazi lento eyenzeka phakathi kwami noSibari njengoba naye usisi wami engayazi ngizomtshela namhlanje. Kusho ukuthi udlala kamnandi uSibari ngoba phela wena awusafocusile endodeni yakho, usufocus kule kasisi wakho Into engayisho ukuthi ileyo. ukuthi ukwenza kamnandi. Angayisho ukuthi khona udlala kamnandi kodwa khona mina angisekho lapho. Enhlizweni yami senginalokho ukuthi usisi wami usisi wami ngihlala naye ekhaya sixoxa sobabili. Ngicela Kodwa ukuyibuzela nje ngimvimbela into mntakama. engaka. Okay, uyaxolisa ngiyakuza uyasibeka isitori sakho ngendlela obeka ngayo. Sihlala phansi kophahlo olulodwa mina nawe. Uma ucabanga ngizokubuka kanjani ngoba uxole lona engingenalo. Anginalo nje sidala uxolo Ngiyacela nanokuthi noma ngelilodwa ilanga umuzwa enhlizweni yakho usithola ispace sokuthi ungixolele nami kufike lokho ukuthi ungixolele ngoba kusimina ngedwa engenza iphutha la. Nendoda yakho yalenza iphutha. Yalala nami. Ngikhuluma negazi lami njengamanje ungangitsheli ngomunye umuntu ukuthi walala nawe akakuphoqanga akukhombanga ngesibhamu. Ngiyavuma kangiphoqanga. Biza amaphoyisa. Ngiyavuma kangiphoqanga. Into yayiphumela kimi isinqumo sami. Kodwa njengoba ngila phambi kwakho ngifuna uxolo lwakho. Ngifuna ukuthi ungixolele njengegazi lakho. Ngifuna ukuthi nawe ulibone iphutha lami engalenza njengosisi wakho omncane. Ngiyavuma ngathatha isinqumo kwakumele ngasithathe. Ngalandela inkanuko nezinto ezangenza ukuthi nami ngigcine sengilala naye. Ayisisi umoshela isikhathi uxolo lona engenalo kuningi ngabe kufanele ngikwenze la engisuka khona mina. Kodwa Angifuni nanokuthi size sishayane ukuthi nje noma lapha ngoba ngelilodwa abantu. ilanga nangelilodwa ilanga uma kwenzeka uxolo lwami lufika Mana-ke nawe wena sisi usilindile nje ngenkathi angithi uthi uzenzile bekwenzeka uma eze kuwena emlungiselela amanzi wena nje senenza inkonzo senenoba u2 awukazi usole lutho mhlawumbe ukuthi uyashesha ukukhathala noma yabo ngathi amandla awekho ke namhlanje noma kukhona la ekabaqala khona akazi nje usole lutho. Angithi sisi uyazi ukuthi manithandana nomuntu kuyenzeka ukuthi nifike nje nihlalele nenze ezinye izinto ngaphandle kocansi. Ngixoxe. So benganaki zonke lezo zinto mina. Okungenza ukuthi Bengiye mhlawumbe ngijabulele nje ukuthi ngiyambona siyaxoxa lokho esixoxayo. ehe Benganaki mhlawumbe mabenzile bekuyila esingenzi khona. Angisho njalo angazi. wena Zenzile njengegama lakho uma ucabanga nje uyakudeserve uxolela ngalesi senzo senzini. Cha bangikudeserve kodwa njengegazi lami nami ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga uzongixolela nanokuthi ukukhuluma iqiniso khona okongikhulula ngoba kwamanje nginale ingcindezi engaphakathi kimi ukuthi ngenza usisi wakhe ngemva ngemva kwendlebe. kwendlebe. ngadla ithende zikasisi wami ngalala nendoda yakhe. Ngiyathemba ukuthi naye ngelinye ilanga uzongixolela naye abona ukuthi ukuthemba umuntu kunjani nanokuthi amadoda ngaphandle anjani uma bona abantu Ngoba phela kusena wedwa wrong nendoda yakhe. cha bakusimina ngedwa engwrong nendoda yakhe naye i-wrong ukube ibimthanda ngokweqiniso kube ayizange ikwenze lokho yakwenza kimi. Ubube binothando ngomndeni wayo mina bizongithatha njengosisi omncane wemama wengane zayo bingeke iziyenze lento ayenze kodwa kimi yafike yabona umfazi yabona umuntu okufike alale naye nami njengomuntu onemizwa efast ngakuvumela ukukhululima ibona umfazi sifika kanjani lapho ngoba kwamina angakabi uyena umfazi kuyena usawuma wengane kuphela kuwena usebona umfazi. cha wabona umfazi okumele alale naye akazange azabone usisi wemfazi wakhe. Mina into engibonayo nje nje la kuwena ulula uweak mntakama angazi ngenze njani ngawe kodwa uxolo anginalo singaxolisa yabona into engase ngiyenze nje ukuthutha nje la ekhaya ngikushiye uzothina uma wena usuchaza istory sakho yabona konke lokho kobe sekusala nawe wena usuyosala uxoxa istory mina ngiyaphuma ngoba ayike into engisazoyihlalela nawe ayike into engisengayixoxa nawe iphile. Ayikho nje mhlambe silindile imizamo mhlawumbe uzenzela ngathi uyayenza ukuze anxenxe phela ngoba uthi impela yena lenzekile iphutha impela uSibari wamenza kamnandi kodwa manje useyayisola ngesenzo sakhe ayikho nje mhlawumbe into angayenza ukuze ashweleze phela nawe umxolele nibuyisane njengengane zandawonye Lutho
ngoba kusazoba into eqhubekayo yenzeka. Usazongithola ukuthi Ngisazomthemba uyaxolisa kanjani? ukwenza isibili. Ngizogula ngelinye ilanga ngimthume Ngeke ngithi awuhambe ngixolisele baba into kabani esazoqhubeka Afike nayo. enze Okuthile, okunye fike enze yena. okunye. Ehhe. Manje nje uxola anginalo okwami ukuthi ngivele ngiphume. Bengathembi ukuthi kungenzeka lokho okwenzeka kimi njengosisi wakho. Bengithi uzongixolela njengegazi lakho, ubone iphutha lakho, ibone iphutha lami lapho libekhona. Kodwa bengacabanga ukuthi uzothatha leso sinqumo. Engingakutshela khona nje mntakama iphutha ukuwa kwenkomishi bese iyafa iphutha lelo. Akulona iphutha lelo lenzile wena. Kukhulu kakhulu ungaphezulu kwephutha. Hayi angisazi-ke mntanami, kodwa ngiyaxolisa ukuthi nawe wasuke wajabulisa ubuhle benkomishi ungakwazi ubona into eliphakathi ukuthi alisenamsoco. Leyo bekuyindoda yakho. Beyinhle ngaphandle kuwe, kodwa phakathi ibingcolile ngoba bekushaya ngemva kwendlela. Nami ngazama ukuyikhokhobela ngoba nami ngangilandela imizwa yami. Kodwa ekugcineni ngabona ukuthi ngirong nginephutha. Ingakho ngize phambi kwakho. Kodwa yona njengamanje sakufihlela yonke into. Manje ayazi ukuthi ngikuphi ngoba yona isangincenga ukuthi mina nasiqhubeke nalento esiyenzayo. Kahle kahle sisi la uma ubufuna ukwenza ubulungisi kufanele sifike la sibe bawu4. Uwena, imina, indoda yakho, indoda yami. Bese usikubeka lesi story sakho ukuze neminye imibuzo, imibuzo enginayo ngibe nawo nakuyena ukhona nawe. Usichazele entweni nobabili. Nisichazele ninobabili. Lokho-ke engazange ngikucabange. Mina sisanginalo uxolo. Ngoba mina bengizela ukuthi ngizocela uxolo lwakho. Anginalo nje uxolo sidala. Ilona olingekho. Angikwazi ukuxolela yabo lokho kwenzile kunzima kakhulu. Akulona nje futhi iphutha lelo khala ngalo. Ngiya-understand lapho-ke angikubekuphuza ngokuthi ungabi nalo uxolo. Kodwa mina ngesingami ngiyacela ukuthi nangelilodwa ilanga ngiyazi lizoba khona lelo langa ozokhumbula khona ukuthi unosizwe, ozodlulisa ngalo. Ngicela nawe ngelinye ilanga nami ungikhumbule. Unginikeze lolu xolo engilidingayo. Ngikwenza umoshela isikhathi yabo. Ungimoshele nje usuku lami uzongibizela into engingayizwi indaba zakho kade uyifihlile uyibeke ngendlela yakho. Usuzothi mase zixaka usuzofaka nami. Okwami ukuthi ngikushiye. Hayi-ke sesigadle zephuka-ke zenzile sibizele khona sesikwenzile samazisa usisi wacela uxolo walinqaba okwethu-ke kuphelile la. Babukele emakhaya luphela kanjalo-ke uhlelo lethu Isekwanele. Don't forget to like and subscribe. Siyabonga.